Usuku banokubonga uNkulunkulu kaAbraham, Isaac noJacob. Amen. uNkulunkulu osiphe ithuba lokuthi sihlangane lana namuhla. Amen. Bathi iChristmas is a once a year. Amen. Sure. Mina ngithi kube kuthiwa iPaseka is a once a year. Yes. Hallelujah. Because le ngoma lena esiculayo ithi Yeah. siyabakhulekela Amen. Sure. bonke. Yeah. Bonke nje ebadinga ukukhulekelwa siyabakhulekela. Izitha Yes. bonke nje. Asingathi izitha kuphela, bonke abadinga umkhuleko. Sikhulekele uNkulunkulu. Sikhulele lezi masenze zona. So why sikhulekela izitha? Namuhla we are fasting, ne? Amen. And praying. Praying for everything that siyayidinga empilweni yethu. This is the according to my understanding, this is the only day. Amen. That's why ngikumele kube kuthiwa iPasika is a once a year. That you can take lento leyo ubona ukuthi iyakusinda. Whatever is troubling you and give it to Jesus. Ahambe nayo njengoba ahamba athathe izono zethu. Athathe yonke lento esihluphayo. Ayithathe ayibeke esiphambanweni ishabalale nayo. Amen. Makavuka asithole sesibantu abasha. Makashiya ushiya ezonweni but uyazithatha uhamba nazo uzele lokho vele. Yazi makuthiwa kuza imoto ebuye ezimo iveni mawazi ukuthi kunezinto ofuna ukuzithatha uzihambise uzise ezimo awuyiyeki leyo opportunity ukuthi no man sale sigibeza bese kuhamba i-opportunity yethu yokuthi sithathe whatever lena isinikeza inkinga le esihluphayo siyinikeze ucross ihambe. Amen. Iyi-opportunity yethu. Yiko ngithi asiculeni le ngoma lena ukuthi sithathe yonke into lena esikhathazayo siyihambise. Ma ufasta, be careful what you are saying in silence when you are praying. Ma ukufasting, make sure ukuthi whatever ekuhluphayo, wonke umuntu uyazazi inkinga zakhe. UJesus wabuza i-blind person ukuthi ngikwenzeleni, what must I do for you? Not because angazi uJesus ukuthi kumele amenzeleni and bekambona ukuthi akaboni, but azange athi okay njengoba athi ndodana kaDavide ngihawukele, azange athi okay obvious lona ufuna ukubona. Amen. Wafuna ukwazi yena ukuthi ufunani. Yini le obona ukuthi is most troubling you? uNkulunkulu usinikeza i-opportunity every day. It's an opportunity every day. Mayiphuma kuqala ilanga lisho is an opportunity esiyithola kuNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ukuthi sazi ukuthi namuhla sifunani, simuva siyaphi, are we moving or are we staying in the same place? Yazi endleleni eyi-one sihlala kanjani, bazalwane? Amen. You wake up in the morning, Yes. you think about something that happened yesterday, so you are living in the past. Sinamhlanje but you are still in the past. Let's move, let us move. UJesus akathi makavuka on a Sunday avuka sithole simuva so that ngoba uthi yena sohlangana eGalile. Amen. Usho kubafundi bakhe after aceda ayobetheka wathi ma sizohlangana. That means usho ukuthi move. Yes. Let's move from lana esikhona. Yes, sure. Let's move even nangama-thoughts wethu, let's move. Amen. Amen. Yes, zikhona izinto ezisikhathazayo but azisidefine. Amen. Amen. Asisiyo zethu. Amen, bazalwane. Amen. Amen. Ayikho lento lena enkulu ukudlula le uNkulunkulu ayifake kithi. Amen. uNkulunkulu ufake last week ngiye ngapreacha lena ngoLuke 17:21 ethi the kingdom of God is within our reach. The kingdom of God is within us. Ayikho into endlula leyo. Amen. But uMatthew 13 verse 12 uthi le onayo uyaNkulunkulu uyayandisa. Amen. Le onganayo uNkulunkulu uyayithatha even nale ncane. Amen. Kusho ukuthini lokho? Mangabona uhlezi uyinkinga, ama-angels maweza aletha ama-blessings, they will bless inkinga zakho. Inkinga zakho they will multiply. Ungabi inkinga zakho, ungahlali phansi and be your problems. Kumele nawuhlala phansi ngelinye ilanga or mawusukuma uthi uyatestify, abantu babe surprised. Amen. Ukuthi hayi, is this the same person lo thina ebesi le besiyibona? Amen. So that nangabe uNkulunkulu uyakubless, ablesse le labantu abayibonayo. Mabathi, "Hey, uMinister Mnyoro is blessed, uMinister Mnyoro unelakhe." UNkulunkulu makakubless, amele ablesse that life so that it can multiply. Amen. Amen. Le encane ekuhluphayo uhlala phezu kwayo so that it can be taken away. That's what uMatthew 13:12 ayisho, my favorite verse, ukuthi everything that uyithatha uyibeka phambili, it will be multiplied. Amen. But le ongayifuni ukuthi yabo le inkinga lezo ongazifuni, abantu abangaziboni so that they can be taken. Amen. Amen, bazalwane. Amen. Namuhla is the great opportunity for them. Asithatheni le inkinga zethu zonke, sizinikeze uJesus ahambe nazo. Azife, but zona they don't have the power for resurrection. Amen. They won't be able to rise. UJesus makarise on a Sunday. Amen. So on Friday it's difficult. If siyafunda njengoba sifunda le verse, masifunda uJesus, it was difficult for uJesus njengoba besenza i-Bible study yanamuhla. Amen. If uyayilalela, it was difficult. Nakathandaza, it was difficult. So i-Friday is difficult. But bekazi ukuthi Sunday is coming. Amen, bazalwane. Amen. So on Sunday, let's celebrate with everything esikhathazayo, it's gone. It's a new year. It's a new year for us. It's a new beginning. It's a new day. Amen. Amen. So I don't want to say a lot. It's difficult ukuthi you can stand stand up and say something after uSanhedrin sekashaye ngendlela ashaye ngayo. So iloko engikushoyo, iloko engikufisayo ngelanga lanamuhla, iloko engikukhulekelayo manje, that I want abazalwane ukuthi masibuya la Amen. Niyawabona mara lama blessings lana asenzakalelayo lana ku-DIS Ministries. We are very blessed. We are very blessed. Within a short space of time, we are very blessed. Abantu, they won't believe ukuthi i-church is not even 3 years old. But we are very blessed. Siyakhula, we are moving. We are moving. So it depends ukuthi wena ubani kule lona. Maybe the person ofuna ukuhlala abele phansi adrink. Yini oyivula oyishoyo ngomlomo wakho, ngoba it will be multiplied. If wena uhlala ukhuluma amanga, Amen. it will be multiplied. Uyohlala ukhuluma amanga, ngeke usakhona ukuphuma. So try ukuthi manje fight against anything obona ukuthi you don't like and give it to Jesus. Hlala phezu kwayo ukuthi ingabonakali, ifihle. Ungathi uma usesigangeni umfundisi preached ukuthi imbuzi or imvu, imbuzi ne imbuzi, yes, imbuzi lebangumsila. Ethi mayengathi sesigangeni ebusuku iloko ikhala, angeke i-attract umuntu ozoyi-assist, instead izo-attracta ama-predators. So uma usebumnyameni, you don't cry, ngoba you'll attract izinto ezihlala ebumnyameni. Izinto ezihlala ebumnyameni siyazazi. So uma usebumnyameni, you don't cry, you pray. You pray ukuthi, "Okay, I know ukuthi it's coming." We all know ukuthi it's coming, but ngesikhathi sakaNkulunkulu. We all know ukuthi it's coming. So let us sibe nalento leyo ukuthi njengoba ngihlezi lana mina, uNkulunkulu ungithandile. I'm one of the chosen. Ukuthi ngibe la. U-Elder ushilo ukuthi you are here because you've been chosen ukuthi ube la. Amen. So let's use that opportunity ukuthi we are here. Asingafiki lana and want to stay nabantu abangezanga la. Yazi u-Elder Dungwa, u-Dr Dungwa uthe coming to church is not the same as coming to God. Amen. Asingeze esontweni for the sake ukuthi amabhentshi ashise or amabhentshi agqwale. Asize esontweni for ukuthi size kuNkulunkulu, and we must trust ukuthi uNkulunkulu khona, uNkulunkulu khona. Simbonile, but wena ngabe ufuna ukumbona ngamehlo kuba difficult. Undodakazi kaFaro ithe mayithi kuMoses, "But Moses, wena ngikukhulisile, ngenza." uMoses wathi, "But wena, out of 10 yama-plagues, u-affectwe yiphi?" No. And those plagues were meant for your people, for the Egyptians, but wena as an Egyptian, you were not affected. Amen. Sindlule kuma-challenges amaningi, bazalwane. We were not affected. Abanye i-COVID siyibonile, but we were not even at once admitted for Amen. COVID. Amen. Abanye, they were admitted and come back, but we were not touched. Amen. Sure. So it's one of the miracles. Ayingaki, we cannot say uNkulunkulu, ngihlale ngisho ukuthi uNkulunkulu akadingi thina, sidinga uNkulunkulu in our life. uNkulunkulu yithi esifuna uNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu akafuni thina. Uthi angiswelanga abantu abazongikhonza ngoba I can even turn amatshe ukuthi angikhonze. So uNkulunkulu sidinga yena. So, na usesontweni, come to God. Amen. Mawusesontweni, be with God. Amen. Ayikho into ebaluleke njengale. This opportunity, it's very rare ukuthi, and okubuhlungu ukuthi once yaphela, you can't reverse it. Amen. Kunale story sengihlala phansi salesi rich man owathi makabheke efasitereni wabona i-poor man ibhizi edustbin ikhipha ukudla. I-rich man yathi, "Thank God I'm not poor." So i-poor man yona nayo iyabheka yabona umuntu ogulayo aye esibhedlela athathwa i-ambulance, wathi, "Thank God I'm not sick. Even though I'm poor, I'm not sick." All right. Then the sick man makasesibhedlela wabona omunye bamthatha bamvala ngekhethini ushonile, wathi, "Thank God I'm alive." So the only person who couldn't thank God ubani is the dead person. Amen. So isikhathi mase sindlulile, you can't reverse it. When we are dead, it's gone. Eseyisele i-judgment ukuthi unayo indlu na, unayo indlu ekhaya, njengoba uJesus athi ekhaya likababa kunezindlu eziningi ezabantu abazakhile. Ama-RDP maningi, but akusiwa wonke umuntu, wabantu abaqualifyile kulona. So wena nasisaphila la emhlabeni, you are building your house ekhaya likababa. So uma ufika ekhaya likababa, uma ngabe wakhe i-mansion, uzohlala ku-mansion, depends ukuthi bewenzani la emhlabeni. Uma bewakho umkhukhu, uyothola umkhukhu. It's like that. So mase ngihlala phansi ngithi thank you for i-opportunity and thank uNkulunkulu ukuthi usinike another year, another Pasika ku DIS Ministries. Amen. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu for that, and it's today the opportunity. Ungacabangi kakhulu ukudla, cabanga ukuthi uthumeleni besakha la. Did you send enough material ukuthi kwakhele i-blessing nayo ezulwini? Njengoba ufasting, what were your prayers since this morning? Uthumela enough material ukuthi ube assisted na, or you were busy ngezinto ezinegative? Ngoba abantu basesontweni but abekho kuNkulunkulu. So i-opportunity siyitholile, sisazoyithola futhi. uNkulunkulu uyasithanda, as long sisaphila sisazoyithola. But Elder ushilo ukuthi awuthi ngoba. uJesus ufela izono zethu, then you keep on sinning, bese uthi, "Hayi, uJesus wangifela." So thank you. Amen, amen and amen. Amen.